Inkampani ekhula ngesivinini iPig Farm Trading iletha ubumnandi nenjabulo kubantu. Lokhu kubonakala ngisho kubasebenzi bayo abahlala bethokozile ngegalelo lenkampani ekushintsheni izimpilo zabantu abangamakhasimende ayo. Le nkampani yatholakala eThekwini, eGoli, Pietermaritzburg kanye naseMpumalanga. Kanti ungakwazi ukuthi uzenzele imali ngokuthenga ingulube ngo-2,200 ubanikeze bekondlele yona bekunakekele yona bese beholela u-500 njalo ngenyanga kuze kube izinyanga eziwu-12. Malana nemniningwane, inkampani ekhula ngesivinini iPig Farm Trading iletha ubumnandi nenjabulo kubantu. Lokhu kubonakala ngisho kubasebenzi bayo abahlala bethokozile ngegalelo lenkampani ekushintsheni izimpilo zabantu abangamakhasimende ayo. Le nkampani yatholakala eThekwini, eGoli, Pietermaritzburg kanye naseMpumalanga. Kanti ungakwazi ukuthi uzenzele imali ngokuthenga ingulube ngo-2,200 ubanikeze bekondlele yona bekunakekele yona bese beholela u-500 njalo ngenyanga kuze kube izinyanga eziwu-12.